iMamelodi Sundowns kanye nomdlali wasesiswini uTebogo Mokoena bagcine sebeyixazululile inkinga yabo mayelana nenkontileka yalo mdlali. La maqembu amabili afinyelele esivumelwaneni ngokuthi umdlali webhola wonyaka wePSL ka-2023 abhale phansi ngesivumelwano esisha sesikhathi eside sokumgcina eklabhini ngemuva kukaJuni 2026. ISundowns ibisemkhankasweni wokuvikela abadlali bayo abahamba phambili, ikakhulukazi laba abadlale kuBafana Bafana ku-African Cup of Nations, lapho bethole khona indondo yethusi. Mokoena ube nesandla esikhulu kulo mqhudelwano futhi abamele yena bese beqinisekisile ukuthi izingxoxo zokwelula kwenkontileka zase ziqale kudala ngaphambi kokuthi lo mdlalo oneminyaka engu-27 ajoyine iBafana eCote d'Ivoire. Kulandela ifomu yakhe ku-AFCON akuzange kumangaze lapho Mokoena eheha i-Europe, North Africa kanye neGulf region. ISundowns ayizange wanaka ama-offer abefika efuna yena uTebogo ngenxa yokuthi ibizimisele ngokumnika inkontileka entsha nethuthukisiwe. Manje sekuzwakala ukuthi ama-Brazilians azokwenza isimemezelo maduze ukuze aqinisekise ukuthi uMokoena uzojoyina unozinti uRowan Williams njengomunye wabadlali asebevumelene ngenkontileka yesikhathi eside yize bekhonjwa phesheya. Williams wanikeza ngekusasa lakhe kuMamelodi Sundowns kuze kube uJuni 2028 ngoMashi, kanti manje uzakwabo naye uzojoyina izimbangi zaseTshwane esuka kuSuperSport United. Usezolandela ezinyathelweni zakhe. Izinkomba zithonke amaqembu asegculisekile ngemigomo nemibandela yenkontileka abheka umkhankaso ka-2024-2025 ozoqala ngenyanga ezayo nge-MTN 8.